guys enye into ezosibulala uThinda. Lalelani nginixoxele ngithi mina nikuphi ngibanje inkunzi uGuy engimhlangane naye kuThinda. Hey guys ngisesingilike that time ago before nje yonke into nempilo yami yonke. Okay, I was on Tinder. And then okay, yazi now you peruza and then kube no match no ban. Okay, ngithola match ke and then sisihayi indaba yethu sithathe simove to WhatsApp. Aw simove no bra siya WhatsApp muhle yabo nje u right shame mfana wabantu and we if conversation ya flow nje nginokuthi hey kanti uthola ubambo lami kanti inkunzi isigebengu amasimba usikusenjalo avedane umfana sixoxe yabo lo mfana lo uyabona umuntu ofuna wonke ama detail kumbone lo muntu lo othi ukhuluma naye ngisho mhlawumbe uzokhuluma ngefoni uthi ishazi ngisayo charge phone mhlawumbe uzozama ukufind out ukuthi uhlobo lwefoni efana uyiphasa mhlawumbe sebakubuza ukuthi hayibo kombe wathi uphatha ifoni enjani yabo ufuna nje yonke into kuyazi kombe wathi usebenza electricity yabo kombe wathi usebenza ezukuthi yabo lo muntu lo ofuna ukwazi wonke into khona nje uzokutadisha kahle ukuthi okay uzothola info wena mangabe sekubamba inkunzi. Hayi okay fine. I was like okay cool. Ngimtheneke nami ngiyakhuluma phela ngazi ukuthi nje vele umuntu wami lo hayi sixoxo nomfana and then mfana azibe uthi okay nginani okay and then athi ucela hlangana. It was a process igebengu guys inzi patient yes. It was a process acela ukuthi ke sihlanganeni. I was like okay mina I would like us to meet with public space because okwamanje angakwazi kahle just for my safety nje ngicela sihlanganeni with public space. Mfana was cool with that. It's okay sihlangane siya restaurant mfana paid for ukudla esidlile and the drinks. Okay ngithi this is my man guys, this is my man. Adambuzange again. And then comes the time ukuthi okay manje we are used to each other manje. And then the boy was like okay I think we need to meet large sizoba khona soba 2 yabo kungekho umuntu omunye like it's either your place or my place. They told me I'm comfortable at my place. I'm like okay my place. Ufane vumele phezulu mfana. I think vele wayazi ukuthi ngizothi my place because I'm more comfortable at my place than his place. So obviously he's in my place but I said to so we're just gonna chill futhi mini yabo nje it's a chilled vibe. Okay fike yani mfana sihlale yabo nje uyabuka yonke into unamehla gijimayo boy uyabuka yonke into yabo nje hayi ngikhulu ngomfana hayi yabona hayi ngilentuzeke yabo uhlala endlini engane nayo yonke into la endlini. Sometimes you have to go out for some other things. Mhlawumbe mawufuna ukushaya shower you go out or mawufuna ayikho yonke into la endlini leyo nto engangihlala kuyona that time. So if you want to mhlawumbe yabo ngisho esitolo uyabo akuyona complex ukuthi mhlawumbe nesitolo sikhona khona la no. You have to walk uhambe uyothenga leyo nto ezokushede yasikhala. Mina ke being the sweet girl that I am ngithi ngizomphekela umfana. Hayi ugele khiphunya ngipheke. And then the biggest mistake I've made angazi ngiyofuna nesitolo but I had to go to the shop umfana sifikile. They told me ngangizosho ukuthi hayibo awufuna sathi walk asambenze esitolo. Okay mina ke ngivedane ngingasho nomfana naye ngoba wayenama intentions akhe enga-offerish ukuthi let's go to the shop kanje ukuthi awuyindaba singahambi sobabili ngokuphelezela. Hayi ngimtshele nje ngithi mina make yourself at home ngisayothenga esitolo. Hayi hambe phela ngineviews sakhe ngihambe nomfana lapho wayesanda okay ngilentuzeke ke okay ngithi ngimtshela mfana okay make yourself at home ngiyabuya ngiyothenga lento encane ngasikokuyini but I needed that thing. Ngihambe ngishiya mfana. The tuck shop is not very far. It's like maybe 5 minutes away from where I stay. So nginalokho nje ukuthi okay uzoba comfortable ngimtshela ukuthi ngiyabuya manje yabo be free ungavula iTV ungenzani. Little did I know
ukuthi umfana was waiting for leyo chance ukuthi nje walahla nje ngiyangena. Hayi apho ngangisayistudent guys. Ngine-iPhone, ngine-laptop. Boletha ngishiye la ungibonile ngikhipha imali. Yonke into nje umfana uyayazi manje ukuthi ikuphi iwathi iwe. Hayi ngihambe ke ngeshop. Kusho nje ngathi ngiphuma waqoqa umfana izinto ayifunayo. The mfana is gone. How ngibuye phela hey. And then the mfana is not in the room. Ngithi no mhlawumbe uye toilet yabo because the toilet place was outside. The mfana is not there. Hayibo. Ngiyalingwa yini? And then ngibuze people ukuthi hayibo guys akaze nimbone kuthiwa house imbonile uphumile uhambile angazi washona le kanjani. The mfana is nowhere to be found. Ngibuyele endlini angarealize ukuthi no khona izinto zami engasekho la. Ngithi ayothi ngithatha ifoni ngizama ukumfonela ke umfana. The phone is nowhere to be found. Hayi vele ngibona ukuthi hayi ngibanjiwe guys. Ngiyaqala ukuthi the wallet is nowhere to be found. The purse ayikho ayibonwa. The laptop ayikho ayibonwa inomsebenzi wengane wesikole lengane yimina. Ayibo ngithi ikhanda ngathi liyazula. Ngise ngathi liyama. Hayibo. Guys yini waze wangigowisa umfana. Amakhadi ami wayekuleyo purse yonke into. So I had to start over nje ngiyolungisa yonke into. The process yokulungisa vele ngangenayo imali ethina. I was still a student. Kodwa nje wangigila umfana ngalathatha isigebengu eminyango kwathinda. Ngazo singenisa endlini yami. Ngathi aso-grabber. So mina guys I've been through a lot. Ngidika nje i-prayer. Ngiyakutshela so ngalahlekelwa kanjalo and then I went back to Tinder mase senginefoni and then the account umfana ngimtholi mangibheka igama lakhe angisamtholi angazi if you can delete your account ku Tinder noma kwenzakalani but akasaveli mangithi ngiyalibheka nje akasaveli umfana kwaphela nje kanjalo ngaze ngiphinde ngimbone akaze ngiphinde ngihlangane naye akaze nje kuphinde kwenzeke lutho and ngiyafisa ukuhlangana naye ngibone nje ukuthi engathini ukuthi hayibo wenja kwaphela kanjalo ke guys sengiyasho nje ukuthi nje mina ne-online dating sahlukaniswa lokho ke otherwise yanginyisa